Ukuphuthela ngumdlalo kuwo wonke umqhudelwano omkhulu hleze ebhentshini kungase kubonakale njengethuba elilahlekile. Nokho uCedric Kazi ukholelwa ukuthi umkhankaso kaBradley Cross we-0 minutes kwi-2026 FIFA World Cup empeleni ukuwina okukhulu kulo mdlali kanye neKaizer Chiefs. UCross kube nguyena kuphela umdlali wamakhosi obekwindebe yomhlaba ngemva kokulwela ukungena esikwatini saseNingizimu Afrika somqeqeshi uGobrosh. Ukufakwa kwakhe kuleli qembu lalomqhudelwano webhola lomhlaba kuza ngesikhathi abadlali beChiefs bethwele kanzima ukuthola izindawo kwiqembu lesizwe. Ngenkathi uCross engena esikwatini sokugcina, unozinto uBrendan Peterson, umdlali wasemuva kwesokudla uThabiso Monyane nomdlali wasesiswini uLebohang Mabowo bebasohlwini lesikhashana. Lokho kulandela isizini lapho lezi zinkunzi zaseSoweto ziqede khona endaweni yesithathu kwi-log yeBetway Premiership ngemuva kwe-Orlando Pirates kanye neMamelodi Sundowns. Kepha uKazi ugxile kakhulu kuCross okunguyena okwazile ukungena ohlwini lokugcina. Yize uCross engadlalanga neyodwa igame kwindebe yomhlaba emidlalweni yomini yeBafana Bafana ekhona kodwa engasetshenziswa, uKazi ubona ukuya kwindebe yomhlaba njengengqophamlando kulo mdlalo wasemuva. Leli qhawe leKaizer Chiefs alitholanga isikhathi sokudlala njengoba umqeqeshi uGobrosh ekhethe ukuqala ngomdlalo wasemuva kwesokunxele weSundowns uPrimo Diep, kwathi uSamkelo Kabini ozinze Norway waba ngenye indlela ngasohlangothini losokunxele lwasemuva. Umkhankaso weBafana Bafana yendebe yomhlaba uphele esigabeni se-round of 32 ngemva kokudlala imidlalo emini okholele ekutheni bakhishwe iKhananda. uKazi osebenze eduze noCross ngesikhathi eyingxenye yethimba lezobuchwepheshe eNorth uveze okunganakiwe ngalomdlali. Ngenkathi abaningi bebona umdlalo besebhentshini ongasetshenziswanga, lo somaqhinga waseBurundi ubona lo mqhudelwano njengento enkulu ezothuthukisa umqondo nengqondo yomdlali. uKazi osanda kujoyinisa eKhukhune United njengomqeqeshi omkhulu uchaze ukuthi indebe yomhlaba ngumcimbi womhlaba wonke ophambili owenze kanjalo ngemva kweminyaka emini. Uveze ukuzethemba ukuthi isipiliyoni kanye nokuzethemba uCross akutholile ngokuba yingxenye yeqembu emqhudelwaneni ophakeme kanje kuzosiza kakhulu yena kanye neclub yakhe. Ukuba yingxenye yeqembu kusho ukuthi uCross ube neqhaza eligcwele kule ndawo enengcindezi enkulu yomdlalo webhola lomhlaba. Ngokuhlala kwakhe ebhentshini kuyona yomini imidlalo, lo mdlalo wasemuva kwesokunxele ube yingxenye ebalekile yesquad seBafana Bafana esiqopha umlando. Abadlali bakaHugo Broos baqophe umlando eNorth America ngokufinyelela esigabeni somkhumula jezi kwindebe yomhlaba okokuqala ngqa ngemva kokulahlekelwa umdlalo wabo wokuvula behlulwa iMexico. iBafana ilwile yabuya ukuthola iphuzu elibalekile neCzech Republic ngaphambi kokuqinisekisa indawo yabo yama-knockout ngokunqoba okumangalisayo kweSouth Korea yaze yakhishwa kamuva ihlulwa iKhananda.